Ziyishumi kwezingamashumi amahlanu nane izisebenzi zasemayini ezifinyelela ezivumelwaneni sesinxephezelo ngoMbuso enkantlo ephakeme iNorth Gauteng ePitoli. Lesi sivumelwano simayelana nesinxephezelo ngesibhicongo saseMarikana. The case before the court is for the fact that the state has accepted liability for the massacre that took place in Marikana. Now, the second step would be for the calculation of the amounts that are supposed to be paid over to the claimants. Kulesibhicongo sangoNcwaba ka-2012 kwashona izisebenzi zasemayini ezingama-34 kwalimala ezinye eziningi. Cishe emva kweminyaka ecela eshumini senzeka izisebenzi ezakhahlamezeka zifinyelela ezivumelwaneni. Yize kunjalo abasinda basabuza ubuhlungu ngalesi sehlo. Ngokwendlela endalimala ngayo ndadutyulwa apha emlenzini ndephuka phakathi umlenze ndinomlenze lensimbi ndihamba ngensimbi njengoba ndihamba nje. Yize sekube nokusha ngalolu daba kepha ukulwela ubulungiswa ngesehlakalo saseMarikana kusekude ukuthi kuphele njengoba izisebenzi zasemayini zisafuna ukuphosela inselelo yezomthetho umengameli Cyril Ramaphosa siqu sakhe ngezinxephezelo.